Ngishilo ngifelile ne-test. We, avuye iflow. Wena. Hayi kodwa kulungile asami. Agodla nje uthenga phansi sami sekhasi basichitha isikhathi esihlanu. Yebo ngiyakhumbula. Okay, asami. Yini manje yini bese ngidlale. Okay, uyikala kanjani? No, yinhle. Kodwa ngiyayisaba mina. Sabe como no dato sabe calangalho. Ah! Tingwan. Ashuna. Ahlanya? Cha, angihlanya. Ingoba izola kade ngibuka imovie la kuba khona abangane ababili banqumana izandla khona ubudlelwane babo buzobunguna phakathi. Uzama ukuthini ngithole yazi? Ngizama ukuthi mina asenze isifungo khona ubudlelwane bethu buzobunguna phakathi. Yes. Manje sizoshala amagama emva kwami. Together we talk. Together we talk. Together we walk. Together we walk. Together we wash one another's face. Together we wash one another's face. Ngiyathembisa ukuthi ngizolunga nakho ngizolunga. Uye ukuba serious. Baka. Kade ngangizingela ngedwa kodwa ngizosaba ukuzingela ngedwa manje. Hayi. Beba. Wangilini ngihambe nyawo. Hayi. Kana uyayibona lento yalapha? Hayi yaphetha lento yalapha hayi. Ayikho. Magwala. Hayi vele ayikho indaba yabo. Amagwala. Bafana amagwala kanje. Hayi kulungile. Abesingazi siba ngumsindo ngoba sisuse nenyamazana.
Donsa. Yabo mkhulu Bishana. Koneka serigijima la ehlathini. Oswankela. Khuluma nami ngabuswane mkhulu. Focus Donsa. Oswankela la. Masange, no masala bezonda. Masange, no masala bezonda. Oh masala bezonda. Oh masala bezonda. Oh masala bezonda. Kuphuka amalekini manje ungangenzi slim. No masala bezonda. Masange, no masala bezonda. Oh masanga. Yebo. Uyabona bafo. Labafowethu labo mezwe abekhethe nje bafo. Ukhamba bodwa. Hayi bafo, hayi inkosi impela mathwa siyathola lenyamazana. Hayi bafo hayi. Soba uthu nje siyayifa. Ake ngenza iphutha elikhulu kabi mangathiwa sibanikeze leyo nyama. Hayi bafo elikhulu kakhulu ba. Akukwazi ukuthi ngingazozingela ngisingele omunye umfana mina nathi uyagodwa ngoba ulambile. Yebo. Yebo. Uyayizwa leyo nto? Awukahle ukuba igwala hawu sike ehlathini inyamazana lezi sifunayo. Yebo bafo ngiyafisa ngabafo. Iqiniso afleisho. Yini bafo lela bafo ngathi sihlahleni. Sekuseduze kakhulu ukuthi sesingaphinde emuva manje. Hayi bafai. Mawusho njalo bafai. Attack. Asam. Ngiyabonga mntanami, ngiyaziqhenya ngawe. Ngiyabonga sithando sami namhlanje ungenza umuntu ebantwini. Ngiyabonga, ngiyakholwa nalabo besemva kwakho bazonyathela enyathelo zakho. Ngiyaziqhenya ngawe, ngiyakuthanda kakhulu mntanami. Kubonga mina ma. Ngaphandle kwakho bengingekwenze lokho. Mntanami uyamuzana. Ngiyabongela kakhulu nami sisilamu you You made it, Ndase. Ulebela umndeni futhi yonke into nenza ngehlobo ngokuzalana kuyini. Lapha la mina ngiyanikhohlwa mama ngithanda ukubala. Mina ngilale lapha lapha lento yemhlaba la. La diphatha lapha. Umsebenzi lapha kuyasina yakwazi ukuphatha izinto fana. Oh menza ke baba uhambe kusene yozingela lapha ehlathini ngizowawo. Usisiza lo liyasinda lento la. Telipasa. Awungahle mama manje. Lento leyo ngithu ngiyikhuluma ehlathi kusho ukuthi mina ngeke ngifakale ekhaya. Umenza usuku kanje ngiyozingela ukhona lapha ungamtshela into yakugena lapha. Ngehlisa umoya wakhe. Umntwana ngizokhuluma naye. Ayikho into yakho nangu lona wena. Wena makhuluma ngehlathi wena ukuthi usuzona la sekwenze. Ngehlathi wena awuhlakani wena. Hayi baba. Hayi baba. Kuzomela kube nokuchitheka kwegazi. Njengenjwayelo. Abantu sebenokungithatha kancane. Kanti leli ihlathi legazi. Oke wangena kulo. Komele lichitheke igazi lakho. Negaza Ndlovukazi. Ndlovukazi yezi Ndlovukazi. Wasiletha ngegazi lana. Wasishadisa nemimoya. Makube njalo. Yengwayo. Ngizwa kunomoya onamandla. Ophikisana nathi. Kule nkolelo sikholelwa kuyona. Ngiyathemba ukuthi niyakhumbula. Ngike ngamtshela ukuthi kunempe enkulu ezayo ngakuthina. Kuzomela sibambisane. Sihambe sihlasela lempi. Ngokwazi yami. Sengilihambe lonke ihlathi.
Ayikho indlovukazi engingayibona efana nawe. Ngakho mina ngithi silindele noma ngabe luphi uhlobo lwempi. Namandla ngeke. Sesekulungele ukuthi isiko sakusipha. Ngabe sekulungele ukuthi Ndlovukazi yami. Ndlovukazi yami. Awuzange ukucacise neza ukuthi yimpe njani lesi yakho. uzokwazi uma isikhathi sesi-right. Okwamanje kuzomele kube silindele lembe ezosakuthini. Wena unqanda, umlozi, undanzi kanye nawe yengwane. Kanye nawe mlozi. Ilapho ke ekuzomele sihlasele khona. Singane madoda. Hayi Makela. Hayi sameni hayi. Udla ngaka kodwa yini uyaphila kwesa. Right. Yena msebenzi uzokhalisa la. Isibile siphose ndoda yakho. Awu usenze manje. Hey, mate. Mate. Makela. Phuma wena mate man. Makela. Kahle mate. Yiyo ke nayi into yenza ukungezwa. Nayi into yenza ukungezwa. Ngufaka lesi zinto kumemeza kaningi la duze kanje kwangizwe. Oh, ngukanga nangu uqamile la uyabuza la. Salmon. Hey wena ngibikelela. Uphi? Bagcine izolo sibuye ehlathini. Manje kwabuya ehlathini nobuya wedwa abanye bezinja nabantwana. Hayi Makela. Sithe masibuya umfana wababa novuka. Uyena othe ibona bazonqamula ehlathini ngoba mina ngibatshetha sambe ngomgwaqo. Wabona ukuthi yami indlela ithatha Kwenziwe yini ungahambi nabo wena? Caca usobandle impahla yembusweni. Bese ngiyami ndodana. Hayi uDomo welo kundaba. uDomo benza ukuthi ebuye yedwa umfana wami uDomo balesiphuphuma sakhe. Angithi uyamuzwa uthini lo amuthi ngithe mina sihambe ngendlela yena wathi aphume ehlathini. Ikona okwenza ukuthi agcine ngena lapha ngophuphuma. Asazi ukuthi ukhambela futhi ibizo noma lezinjani kodwa into ithi ngesiZulu manje wena indaba okufanele ngabe uye kuyona wena manje kumele ngabe wena uye police station uyofuna umuntu olahlekile. Hayi naba. Hayi ngiyakuzwa Makela ngiyakuzwa mfethu Ndomo mfethu. Angicela indodana yakho lengiphelezele lapha. Obiyona ufazo qavile ukuthi sambe naso uvula licala la. Ufaza lapha na wena uyabuya la. Sinisana. Engasizange sizali silima madoda somfana hey. Unofana umhambisa yonke indawo manje ngabe cala nomakhelwa. Insabi yele Dlamini ungayenzi lento ungenela ngokulimaza ngelila. Intombi wema. Ongasala kanjani uyangazi nje. Hayi sasigameko lesiya. Awukahle. Yini manje ingaka awukahle nawe mfethu awukahle. Hayi phela nawe ehlisizwe. Ucabangani usiletha la? Ongishilo njengathi ngikhathele kwanamhlanje kuphela umi nawe uyathanda ubigwala. Hayibo Makhosi, uyaphi manje? Mabese asifuna sinazelana zi-right nje. Hayibo Makhosi. Uzwani Makhosi? Makhosi uyaphi? Awu, sawubona mafundakazi. Sanibona mfundisi ninjani? Niyaphila kodwa? Siyaphila. Ngixolisa phela ngikwazanga ukuphumelela lapha ephathini yakho yezifundo zakho. Hayi khulileka mfundisi vele angizele lokho namhlanje. Awu ngiyazi Ntombi. Phela kwamele ngixolise ikakhulukazi njengoba noma wakho engidonse ngendlebe nje. Kwasho ukuthi umsebenzi kaJehova imengenhla. Awuhlale phansi ke Ntombi ke ngizwe ukuthi ungiphathele ziphi namhlanje.
Oh, Mfundisi, njoba wazi ukuthi nje sengigogodileke ifundo zami zokuntatheli. Lisho uphinde. Hayi ke mfundisi ke ngizocela umkhuleko kuwena ukuthi ngihambe phela ngiye kulela hlathela iminyaka. Ngothi ungathi indaba yalezi idumbe kuthiwa sezatholakala khona. Kanti vele mfundisi nokuthongo nje abehli ngihlala ngiphupha ngicabanga njalo ukuthi mhlambe kukhona okwenzeka ngosandile. Hleze mengifika lapha ehlathini kube khona into encane nje yokufakaza nengayithola. Kuze namaphoyisa phela kwazi ukuthi enze ubufakazi ngawo. Lo Mafu Ntombi, uyazi ukuthi usakhuluma nje ngalo ndaba yelohlathi beka Sathane lesihogo. Kukhula phela kunzima. Kodwa ke Ntombi ke angeke ngikuvimbe. Into ekuzomela ngiyenze ukuthi ngikuphe umkhuleko kunamandla. Isiguqo sangempela uzokwazi ukuthi ufike lapha wenze izinto zakho ziphumelele ntokazi. Yeah. Kuzomela impela ukuthi sithandaze sikhule kanzima. Kumele Ntombi. Hey. No Mafu. Detective. Uvakashela wena namhlanje. Hayi, khona. Cha. Ngithi ngibongela ngedegree. Usebenzile. Ngiyanizwa nje nikhuluma noSokhulu. Kodwa Sokhulu yenza kanjani nje? Ungamvumela kanjani noma futhi aye kuleli hlathi? Dodana. Cha. Wona wazi kahle ukuthi nginama cases amaningi abantu abadukile kuleli hlathi. But wena uvumela noma futhi kuleli hlathi? Sokhulu. I'm a qualified journalist. Nginawo wonke amandla namalungelo okungivumela ukuthi ngihambe kuleli hlathi. Oh, okay. Journalist. Lalelake. Masingakufika kuleli hlathi. Amaphoyisa engakafiki. Sizokubophela uphazamisa ingalo yomthetho ibisebenza. Ngiyafiwa lapha. Sokhulu, angeke ngibe khona namhlanje for isidlo sasebusuku. Kulungile ndoda, ngihambe kahle. Sokubona ntambama. Ndodakazi. Ake ngikuphe isigubhu esinamandla. Na ukuze uhambe unikelelo yakhona uJehova nawe. Ake sigubhe isikhuleke Ntombi. Sibone ukuthi uNkulunkulu siphathele. Next. Ay, just slow, guys. What's the next one? I can't figure it out. Guys, catch it away. Ay, go figure it. Think I never took it. Hey, good I mean, guess what I tell. Good I mean, Miss Mo. Oh, Baba, I'm going to say. You don't know I mean, have no have next saying. You so. Hey, go find a man. What's a woman? What's wrong? Lomfana wazonke into. Lo uthatha ubani wami lapha ehamba ehlathi lapha. Bayozike. Kuluma mfana. Abelele lehlathi ukhuluma ngalo. Ngabe lesishaka kazi. Noma kodwa lehlathi ukhuluma ngalo yona impela. Ngabe ngitsenele ukubona ngeke nambuza hlala. Ngizokhuluma into ngiphinde njalo ngithi uhambe izo lekusendo ubana kaza ukukhuluma imali. Shange awukazumbona Sokhulu. Wewe ngingabafika ngithi bade ngi-night shift. Izwani ngikhuluma indaba sentomtsholo mina ngofrita lebaleka kangaka. Yini enyenzayo? Ngibhizi lapho ngizofrita. Ay, this one, you won't get to be alive, wait. So, you been fully telling me. Oh, okay, but I have something. What one who busy like hey, what up, Zuk, ivale Zuk, ivale. Awukwazi ukuthi ufike ofisini lami uhambe nemdikeli. Izwa nje, msebenza ukho. Yomntu akahlekile futhi ngegazi. Manje udetective Sokhulu ngiyafika njengamanje. Lalela Zuk. Uma ngabe ukuthi idokotela lapha esimile. Ngeke ngamshiya. Menzani? Hey. Okay. Ehlisa umoya ngizana. Igama lakho sengiyalazi, singazi bonke. Yonke into eyenzekile isikunika, sinalo ulwazi. Ngafana ukuthi uyenza wena, ehlisa umoya anytime. Awuchazele nje ukuthi kahle kwenzakaleni ngendoda nakho. Iyenzakala lo. Uya lo mfana lo, ngiyamthuma lo mfana, ngithi akahambe lapha eyongithekela impahla, uyosuka lapha uthatha izinto lo mfana lo. Aqonde ihlathini lo mfana wamakhelwane. Igama lakho ngiyamaplazi. Ngimjukela wena ngizana, ehlisa umoya. Igama lakho ngiyina. Ayinqamuli. Ayidabuli.
ngeke uzodabuka. Ngithembe amaphoyisa. Hayi, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ukuthi indaba yanjuluyisa. Ehlisa umoya. Ngiyasazi ukuthi ngiyasiqola. Ehlisa umoya. Ngizoqoqa konke. Lonke ulwazi, ubufakazi. Ulwazi engizobuya nalo uzothokozisa. Ngithembisa. Shoyo umuntu ozothi. Masibe kanjalo ukuthi amadoda ikhona mfanakithi. Ngiza ukholwa koqula idala lephoyisa mfanakithi izimo ezifana njengalezi azinhluli. Mina ngithemba. Masemba sengibekele kuwe mfanakithi. Izinto dami ibuni mfanakithi. Isisho. Imfundo dami. Ngibuyela kuwena nje, ngibuyela nodaba kuwena uqondile. Angiyabuza umuntu umthetho mfanakithi. Mhlaka 22 November 2023 Semarisburg ehlathini legazi sizokwenza ucwaningo ngalabantu ababulawa la njalo including Sandi. Kulelo hlathi lobumnyama Akohle nje athenga phansi sami segazi xa sichitha isikhathi esidlala. Sandile! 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 Noma ngabusise! Sandile! Sandile! kulelo Gaza. Unale mate ngijaketi ngamona kathi. Yamata. Impi siqalile. Shazana! Njengoba izishini ndovuka. Ayishazana! Sandile, we Sandile, Sandile, we Sandile, uyakubi izunomafu, uyakubi izunomafu, uyabusangula na, wasuphenduka isibanyela, wasuphenduka isibanyela. Kade ngililindile leli thuba. Unezinto emini. Okuzomela ukhethe kuzo. Ukufa
noma uzokuba umunye wethu. Umenzela usandile wena mthakashana. Lezo uNkulunkulu uzokuthezisa. Ukhuluma ngabo uNkulunkulu. The one and only mighty God. Yazile, leso umkhonto wami. Sandile ngisize. Nanku. Size Sandile. Anyana eno naleti kaka. Yazile, mthatheni. Imfanele tholo lemfane. Sobona kayifaza. Ahleli phela ezimangana sikhini kuhle. Uma manje mawuda ukusho ukuthi ngiphile phela manje. Ubehambile wayovasha ugogo isizobuya kusasa. Makambule le nto manje nakho uyayibona ke le. Angifuni bangathi ngiyathetha nani kodwa nawe uyibona into lo. Uyabona manje le nto ngizwa ngeke ngifuna ngabe wena uyishilo. Kunyama manje nikhona ngaba ingane ngaba ikhona lesikhathi. Ngitshela sengane. Ngiyela ukuthi akutshelanga kodwa umntwana uzobuya kusasa baba. Wakhona nami. Lezi izinto sesizibuka angifuni lo ngihlala ngithetha njalo ngento yodwa. Lezi ungawungazi lapha sozingena. Asidle baba noma afanayo futhi. Hawu kodwa mnyena masikwazi ukudla la ekhaya la. Hawu. Ngikhuluma angizwakali la. Odla mina bafika bazenzela la bedabweni sami. Nawe ukhuluma futhi. Xola yobe maqhela yobe. Asidle baba. Voicemail. Nomafa, kanti ulaphi? Mama. Yazi ukuthi ngiyasola ukuthi ngikuvumeleleni ukuthi uhambe kulela hlathi. Buka nje manje. Asithandazele ukuthi usafe la ukhona. Asithandaze ngempela ukuthi usafe la ukhona. Manje. Mama unomafa. Yo. Kanti kwenzakalani? Lihle. Ukhuluma ngani mntanami? Awushonga ukuthi noma afika gogo wakho? Yebo manjalo. Bekwamanga lawo. Ngimfonelile ugogo wakhe. Wathi noma mafakaza ngazalibhadi. Ngicela ungitshela iqiniso njengamanje. Uphi noma? Ngiyacela manje ngicela ungadini. Unamafa ungidoza ngendlebe wangitshela ukuthi angasho lutho ngale ndaba ma. Ma unomafa uhambile waye lapha ehlathini okwenza uphenyo lakhe mayelana. Ema. Uphambene. Ungamvumela kanjani dadwena yekulela hlathi? Uyazi ukuthi ubaba wakho mengathola ngalokho angakwenzani? Ma ngiyacela ngicela ungamtshela ubaba. Ubaba uyamazi naye uzongishaya ngiyacela manje ungamshaya. Kokusiza mntanami ukuthi uthandaze. Kokusiza ukuthi uthandaze. Lepetsi, shapetsi, lekapetsi. Okay, petsi, kulo petsi. Ombe petsi, kapetsi, la petsi. Oh, petsi, shapetsi, lekapetsi, lepetsi. Yathemba niqophe konke okwenzeka izolo. Lesi isiqalo sempi. Kuzomela simbulale kwalomfundisi nyana wakho. Ndovukazi. Cabanga ukuthi kuzoba lula ukwenza lokho.
kulula kakhulu. Nina kunento engayazi. uPastor Kenneth wake waba omunye wethu phambili. Manje kukulula ngiyamazi lapho uwikhinga khona. Niyasebenza lana noma niyaganga noma busy niyadansa lana noma nenzani? Ukapteni ngathi angazi ukukhuluma ngathi. Ukudideka kwakhe. Lalela la Sophie. Lalela. Sekunamacala amabili la eseleni. Kunabafana ababili asebedumile ngazo sokubayizona. Ifuna ukuthi wena njengomholi uqoqe yonke i-tax team, uthathe detective zone, mshaka. Nikele lapha kulena hlathi. Ngenkolo inhlonipho kapteni. Ivali. Kungani ungasole mina ke? Kule hlathi. Niqoqe bonke ubufakazi balento yonke leyenzeka lapha kulena hlathi. Nibuye nizobeka etafuleni lapha. Ngifuna ukuthi kusasa mangifika ekseni bonke ubufakazi eniqoqile lapha kulena hlathi. Ube selapha etafuleni lapha. Sizwana sokuthi sesizwa. Yes. Ngicela iphutha iphutha. Ngebhadi angizokuba khona mina. Kule meeting amele ukuthi ngihambe abanike enamkwazi ukuthi ngabe Kapteni wathi funda kuthina konke enzakalayo nje. Sokhulu thatha ithimba lakho lemaphoyisa ninikele lapha nifike niqoqe yonke into lapho ukuthi lapha kwenzakalani sizwa Ngizobona kapteni. Ngiyenza njalo. Bengicela kapteni endlela kasase ngizele officer Zungu. Hey ngifuna lento engishoyo besengizile Ni yonke lento ngitshela yona Dodi. Ngizani lento ngisho. Sizwa? Akathi ukuthi namaphoyisa noma no bani. Sizwana sokuthi Ngizwa. Angithemba ukuthi sizwana. Philo. Oh, Philo. Women. Okay. Nisha. Yebo. Man. Okay. Umthetho khona nina. Ningenza isiphuphuku lana nina. Nini izolo lana ngikhulume kahle nani ngomoya wesonto nganibuza kahle ngokholwa ngithi uphi uNomafa nathi nina uNomafa uhambilwe kagogo. Uphi uNomafa? Sule skandal. Umuntu onolwazi lokuthi uNomafa ukuphi nawe. Baba uNomafa. Hey. Akuphinde futhi ngibuza umbuzo. Amalimi nje ngikaze ngimzwale mina umntwana namalimi ekhaya. Uphi uNomafa? Baba somazi bathethe kanje abantwana uNomafa uhamba izolo wayihlathini ophina ngecala lika Sandile. Uthuli wena uyayazi yonke lento. Lento ngamacala waSandile le uthuli uyayazi awungitshela uyikhuluma kimi. Cha mnyeni wami akunjalo baba. Nami ngizwe ngolihle ngaphambi kokuba siyolala mnyeni wami. Baba ngizamile. Yebo. Baba ngizamile ukumnqanda uNomafa. Kodwa akazange ngilalela uvelo emanqaba baba. Uyamazi ukuthi nawo nenkani kanjani usele investigation le imali. Into bekumele uyenze ukuba ufuna ukuzama kwangempela. Ufuna nje ukuzama okuphelele bekufuna wena uyeke la. Uze kumina uzotshela uNoma uzowathi ukuthi baba uNomafa akekho uyendaweni ethile. Ayithule wena. Uhambile wena umenzi wa airport station lapha. Make. Ngimtholile umphathi stage. Wabe siyangazisa ukuthi icala uzodlulisela ku detective Sokhulu. Ngoba uyena phela ophethe amacala okuduka kwabantu. Yabona lento yokulahlekwa lengane lena manje. Yabona le. Ubantu lo mfana lo msholo ipolice lo kanjani? Lo wamfundisa. Yebo baba ngiyacela. Ayi wena, awuhambe wena. Ey Paulina madoda. Yena wami usungazikhuluma ngaka nengane. Ingane zami phela lezi.
Habe, hayi, cha, ngeke nje, ngeke ngikwazi. Hawu. Mel, Okay. mina nawe sihamba manje. Kunjani mama? Sewuthi ungathi nomapha somfuna sizimthole mina nawe sobabili. Okay. Zungu, Shaba. Nayi case. Sekuphinde kwaduma abafana ababili ehlathini. And mina manje ngikhathele lokudla ukapteni. Ngendaba lehlathi. So njengoba manje nizohamba ehlathini, zothatha imoto nehlathini. Niyothi investigation. Kusasa ekuseni nibuye ngofakazi. Into ebithule. Masithumela lelathatha igazi. Yasazi. Sobabili nje. Ekugcineni yonke le nto ngisho ayikhulumi. Mina kapteni. Yeah. Njengamanje amazi mina. Mina kuyengwa indoda ehloniphayo la ehlathini, indoda enamandla nehlupho. Sandile, uyakubona mina nami sasithanda ukuzodlala kuleli hlathi. Sithanda ukuzodlala kuleli hlathi kwathi ngelinye ilanga sidlala mina nawe mafethelezi. Wahamba uyocasha uphindanga wabuya Sandile. Ubona Sandile, sase senze isivumelwano nawe segazi. Sandile, ufisa isandla sakho sokunxele. Ufisa isandla sakho sokunxele. Together we walk. Together we talk. Together we wash one another's head. Lihle. Ebo. Sizoba late-ke namhlanje ngane yami. Ongathi awukalungi nje. Asilungiseleke enkonzweni phela namhlanje angifuni ukuphutha inkonzo kamfundisi. Lunga mntana msambi, hayi. Lihle. Lihle mntanami. Kwenze njani ngane yami? Akusona isikhathi sokukhala lesi mntanami. Isikhathi sokuthi sibeke konke uNkulunkulu. uNkulunkulu yena ozosithalela ngane yami. Kodwa ama iphutha lami lonke leli sekuthonza ngimvumele unoma fahamba ehlathini angaba sikho la. Cha mntanami. Hayi ngeke manje iphutha lami. Sisafuna ekhanda liqinile. Lakho ke nje senkonzweni mntanami ungakhali. Uyezwa ngane yami? Okay. Lunga ke mntanami. Okay. Hayi uzongifica endlini ke mntanami. Okay. Weshana, Zungu, ngabe ekhola wena lento ekuthiwa yenza kuleli hlathi? Angikholwa nakancane nje yabo. Amampunge lawo. Ukuthi ngaba khona umama le ndawo enothakathaka ngabulala abantu. Mina ngibona ukuthi umayigathi nje lo. Kula abantu balahlela ehlathini. Anazi, mhlawumbe ukhona. Hayi, akukholwa nje. Yini le? Angazi. Hayi, shutha akukhulu. Kodwa ngangcono kubethiwa sihambe nosokhulu. Singabantu besifazane sodwa la. Sizokwenza njani mahlangana namadoda futhi esenzakalisa? Sokwenza njani? Asiyidingi nje kodwa i-backup yasokhulu la. Si-backup thina qobo lwethu. Phela thina sibabantu bomthetho. Futhi siqeqeshelwe lokho. Ingalo yomthetho phela yindika. Akukho okudlula ingalo yomthetho. Ayigcina leli hlathi. Iminyama kakhulu. Fanele zenzeke lezi zinto ezenzekalayo. Nezwa kodwa lento engishoyo Shange. Shange.
Nkosi Jesu, thalwe izinto zonke wakunqoba. Sawu Makeba. Nkosi. Awu. Hey. Asixolise insizwa kithi hey siyaphazama siyakubona ukuthi hayi umuntu olungisayo la kusho uhlelelisi. Hey uMakeba. Hey ninjani kodwa? Sikhona baba sikhona kunganjani ngakuwena? Hayi asoluki. Makeba siyaxolisa kakhulu baba. Umthetho wakhona kunodatshana la esisengalo. Indaba ngithanda ukuthi ngibhekana kakhulu. Udalo wakho uyesinkaza. Ngabe singamtholayo. Oh. Phela weMageba siyasaphila ngezwe lenkosi nje. Hawu ameni. Iyayibela. Cha Zulu. Umfana ubesebenza ebusuku izolo. Ngicabanga ukuthi manje izikhathi zakhe zokuthi aqhamuka noma kunini phela manje. Kodwa mangingabuza nje Mageba, angabe yonke into ihamba kahle? Hayi. Ngabe ngihlela mampungu phela mangathi kuhamba kahle. Kuhle phela. Nange qhamuka. Wandoda. Ya, ukahle. Awukuze la ndodana angathi khona uMageba la. Angathi uthi khona inkinga ethile khona. Awuzongizwisa la. Awu hey. Baba Makeba. Hey, Nkosi yami, baphila baba. Hayi, sabashelwa yini? Hayi, ngizwenya ngimuhle kahle la inhliziyo yami igayibusi la. Ngiyama ngalo daba lolu ndodakazi yami. Ubaba ngabe ukhuluma yini? Noma Ya, impela. Uyena impela ngikhuluma. yazi baba uNomafu ngikhulume ngaye ekseni. Ngikhulume kahle nawe uNomafu. Kepha konke kade ngikhuluma nawe ukushayindi. Kodwa kunamaphoyisa amabili esiwathume ngapha ehlathini. Ake ngizama ukuthola wona ngizwe ukuthi yini ayithola. Beke mhlambe khona ngasekulungi. Ewundisa. Ngale ndaba yentakazi yakho. Officer Zungu. Officer Zungu awukophi? Officer Sha. Awukophi? Zungu. Kwenzakalani manje? Ayingeke. Mhlawumbe ngento eyenzekile. Uthi lapho ushothi mhlawumbe ngabe konto eyenzekile lapho uthini umuntu engizoyizwa umuntu engizoyizwa laba. No, baba uNomafu ngamfaka itracker. Ngiyacabanga ukuthi iyona engasebenzela. Asambe. Yini manje silinthi Salindela baba. Hayi. Nihambe kahle madoda. Yebo. Nihambe kahle Zulu. Oh, angathi ngaba nenhlanhla. Oh, Nkosi yami. Oh, Nkosi yami.
umuzwa phakathi kwendlu kaJehova enguzwile ngoJehova uJehova uthi ngikhumbuze ukuthi uyanithanda haleluya thanda ngomkhonto haleluya uNkulunkulu amuhle njalo uzohamba nathi noma sidlule esigodini sethu nokuvasilwe sakho namhlanje ehlobo zomkhonzo uNkulunkulu ngithengilele ebusuku ngakhumbula enye indaba enhle haleluya kunamahubo amahle amnandi athi ngasemfuleni yaseBhayibheli sahlala khona sakhala saphanyeka amahambo ethu ezihlahleni nasemnyezaneni haleluya uNkulunkulu kuzomela nazi ukuthi uJehova unathi uJehova ehlale nathi akasozwa silahla uJehova azalwane uJehova Ngicela Jesu. bazalwane ngegama likaJesu ngegama likaJehova uNkulunkulu emuhle njalo asifuni imoya emibi phakathi kwendlu yesonto fire ngegama likaJesu fire ngegama likaJehova fire ngegama likaNkulunkulu haleluya fire Upastor Khanat unamandla asikwazanga ukumnqoba. Man, ngibonile lento yenu ukube ngithe hambani noyengwayo uwenga ngawufike wenza nomsebenzi. Bethani intombazana angisenazo nesikhathi. Waza wena, intovukazi lento wena. Ngicabanga ukuthi nathi umuntu lapho ufuna umuntu othukile manje wena. Lezinto lezi yini manje wena. Ngithe sala lapho umuntu wena, sala lapho wena. Wazini wena Babuhlungu. Nathi check isanyakazi. Yabona bekumase kanjena ikhomba ukuthi ke siyamthola ke manje la. Asikhambe. No, Babuhlungu ngekuhloni. Angeke ngikwazi ukuhamba nalo. Awukwazi ukuphila English wena uthela usala. Isala mina futhi wena ngani umthisho nobani? Babuhlungu, mina ngiphuthume. Uyibo. Nawu manje mina ngikaza. Uyini bona izinto zakho? Uzuyithola wena yabo lafana. Uzuyithola. Ngekeni. Ningisaphi? Ngekeni. Nomafu namhlanje usuku wakho ukuthi ufe. Kumele simbulale. Indakagcwali inyanga indakahlangani. Kumele sithola amandla ngegazi lakho. Sithola amandla ngegazi lakho nomafu. Ngithi yengwayo bulala unomafu. Together we walk. Together we talk. Yengwayo ngithe bulala unomafu. Together we walk. Together we talk. Together we want us another thing. Together we walk. Together we wash one another. Ngiyathembisa ukuthi ngumngane wakho uNkulunkulu phakathi. Together we want us another thing. Ngubani lepeleni? Ngubani? Wena uyengwayo indodana yami yesibili. Ungazovuma ukudlala nomafu umuntu ongamazi. Sondela la kumina. Ngithi sondela kumina yengwayo. Sampai.
Bandla likaJehova. Haleluya. Bandla kaNkulunkulu. Haleluya. Ngicela sibambaneni. Sibe nomoya munye. Sibe inhliziyo enye. Singavumeli osathane nemoya emibi ingene phakathi kwethu izosiphazamisa. Haleluya. Sibambaneni sibe umoya munye singavumeli lutho oluzongena phambi kwethu. Haleluya. Ntombi. Awuvumi ingoma ntombi, awuvumi ingoma ntombi.
baby.